namhlanje ngiyabhekana umfana uyatshala shumo kodwa namhlanje ngiyabhekana umfana uyatshala shumo kodwa namhlanje ngiyabhekana afana ngintali tani afana ngintali afana ngintali tani afana ngintali wasenaki isiphiwo sakhe nje ngoba kuze kube manje abantu bemazi. Awu sukweni madoda ngempela ke usuhlalela insizwa yinde ilapha kodwa ayikho ke insizwa into okudlula mina mayikhona inkosi impela cha bakuthi hayi iyanuka. Bayasho njalo phela. Namhlanje ngisho nisimakhona insizwa encane ngaphike ngaphansi kwami hayi iyanuka. Into seyilenda ayikho ngaphansi kwami. yebo mfowethu eziyazi ngempela ukuthi umculo wamaskandi bethi kuwumculo ngempela ke othanda ukuthi awube ngiqhansi impela ke uhambo lawo lude kakhulu mhlawumbe ngingasilandisa kafishane mntaka baba ukuthi ke yile yakudonsela umculo ngamaskandi cha ngiyawuthanda lo mculo ngiyangena kona wathi cha bekhona hip hop bekhona okwaito bekhona gospel zonke inhlobo zomculo ezikhona eNingizimu Afrika wathi cha mina ngizoya kulo kamaskandi yile yakudonsela umculo ngamaskandi bawuzukhona mhlawumbe umuntu obumsa njenge role model kuwena ubani lokwenze wanothando umculo wamaskandi wagcina ungenile kona bomsebenzi wakho mkhulu kakhulu muhle and uyathakaseleka eNingizimu Afrika yonke. Wabhuti omdala ekukhuleni kwethu vele sikhule ngokuthi ke siphila ngawo umaskandi umculo wakithi. Ngicabanga ukuthi hip hop kwakudlala nje ngaleso sikhathi. Kodwa thina sasigxile kakhulu ekulaleleni lo mculo wakithi. Wagcina ke uhamba ungena egazini kwasho ukuthi ke kusho ukuthi nami into engidalelwe yona le ukuthi ekugcineni ngiyogcina ngokucula umaskandi. Kwakusakhona ke obakumihle lapho omgqumeni omjekiseni sasalalela bona kakhulukazi. Kwaya ke kwagcina ke nami sengibona ukuthi hayi nokuthando lalento nayo kakhulu. Kwakhona lensizwa kaNjomani ngiyazi ngicanda ngiyazi kakhulu uMdumazo mfowamhlongo. Lokho ngifihle indoda engangibukele kuyona kakhulu ngicathi ukufika kwami vele ngifike ngidlala isitayela sayo. Ngidlala isitayela sayo umfowamhlongo lawa alekelela khona sithi ngicathi 24 hours yona eyaveza umjabulisi. Oh yeah. Yona ukwazi ukugcina ke sekufika lana egcineni sekuthise egcineni ke njengamanje. Ugcine. Hayi, ake bengizayona. Mfowethu mjabulisi ngiyakhumbula ufika nami nje ngikwazi ngaye 24 hours ucula lapho kuleyo ngoma le 24 hours ushaya ushuni kaMdumazi. Kodwa manje siyakubona manje ushaya ushuni kaMdumazi kodwa oyistyle sakho. Wasimese icacise leyo kunoshuni ngistyle. Ushaya ushuni kaMdumazi kodwa oyistyle sakho. So ngifuna ukubheka ukuthi uyenze kanjani lento lokuthi ushuni othathile kumuntu wasuushintsha istyle ufaka istyle sakho mhlambe lokho ukusebenzele kanjani njengomjabulisi igama likaMjabulisi kulithathe kwalibeka kuliphi izinga lo noma mhlambe kulehlisile noma kulikhuphulile mhlambe uma ungatshela abalele ukuthi ukushintsha istyle kushuni othathile kusiza kanjani. Webhuti engakusho ukuthi if usafika endimeni njengoba ngangifika nje ngimthanda kakhulu igoso ngangena nje emculweni kuyigoso nje straight kwasho ukuthi ke ngaphakathi kwase kuvuka umjabulisi. So manje mase kuvukile kumjabulisi kuyasho ukuthi hayi no kukhona lento ayikhona kodwa yayifihlekile isivuka manje isivuka sengikhona endimeni ngoba siphila njengamanje. Estyleni ngiyazi vele ukuthi istyle mosashintsha abantu kakhulukazi abanye abantu babengaqabe nginasingana ukuthi ngeethani sesifuna ukuthi ngabe ngempela yini la iphethe umjabulisi zokhumula ukuthi ngempela ngesangela ngingozi yakhe mnandi kakhulu ukuthi khona ke sibalanda fresh asipolice Maseko 12 minutes after 11 emsakazweni wakhe iMUT Radio igama lohlelo ushuni ngoma ingozi sibalanda fresh nebhuti emncane no King Africa akathi idonsa lapha enye manje bekule ngoba kumagceke manje album sibuya sicela uzwa ngamjabulisi kule EP le yipo futhi nje sidonsa manje sigunye ngama ngoba kushube la studio njengamanje awuthwale kushunqu kodwa sibona ukuthi asimthwala masibuya sikhona into lo hayi absolutely awuyekugcine
Hawu Yabimba la nto. Lalela ibhimbi likwaze lonke into eyabimbi kwaze kwavuma ngisho inkosi yamabhimbi phansi kwaJila Fodla yabona kakhulu inkosi yamabhimbi umuntu omncane Hawu yayizwa leyo nto Hawu wele yawona lo manje ujeke nalo muntu I'm trying to do one. Sichulukazi manje site. Siphanze lesothoke manje Ngeke ngisho sishaya imfana yangale Eastern Cape angazi ukuthini lesishaya. Lalela ke vele ngiye ngasho basiqala la ukuthi imfene vele isithuthisa ngale. 60 minutes after 11 episodes wakho MUT Radio sike shape and own the future hlelela khona mnandi kakhulu manje dathi sike ushoni wengoma no King Africa nobhuti omncane futhi uzokhumbula ke sakhuluma naye umjolisi ngomsebenzi wakhe omuhle kakhulu uyayizwela ngenawo umuntu yababa lapha ekhala phulalele khona ukuthi ngempela ke muhle umsebenzi wensizwa iwalile ngempela yathi ngingezile shwi phesheya mina dakwela sele soza ngowestyle ngoba uyawuzwa umculo ngempela hayi unamandla kakhulu mfowethu ake sibheke namfowethu ukuthi ke masibheke isikhathi singaphambili mfowethu khishwe ama CD mhlasimbe ngenhloso yokudayisa umsebenzi manje sesiyabheka ke umsebenzi omningi wamaciko usutholakala kakhulu kuma digital platforms lapha ko YouTube siyabheka ku Spotify sibheka namanye amaningi ahlukene o Deezers ngoba abemaningi newethu mhlasimbe lokho kuwasebenzela kanjani amaciko mhlawumbe wena njengomdumazi njengomjabulisi yini madoda njengomjabulisi manje kukusebenzela kanjani lo le system ekuyona esengiyizwa manje masibheka nesikhathi esidala sokudayisa kwama CD Buthi engakuveza lapho cha dala okwama CD khona kwakuphilisa kodwa kwakulahlekisana futhi kwesikhathi ebaculi babekhala kakhulu because kwakulimaza nakuthina ngoba ama CD iCD wawuyikhipha iCD uthothi manje ngaleyo date osukuyikhiphe ngayo uthi uyabheka isigcwele umgwaqo wonke lapho uyi-artist awuzuzi lutho into oyizuzayo nje wena ukuthi ke uyayikhalela nje kuphela kodwa ke esikhathini samanje ngicabanga ukuthi kahle kakhulu manje ngoba ingoma ngendlela eseyisetshenziswa ngayo seyidlala ngayo sebescreama ngayo ngicabanga ukuthi lokho kusiza kakhulu ukuthina sesiyakwazi ukuthi nathi sikwazi ukuthola okuncane okuzosiphilisa mfowethu ake siphinde sibheka basingakhohlwa ukuthi kunabantu mfowethu abake bashare ingoma ku WhatsApp omunye mhlasimbe ngidownloadile ingoma lapha yana kunama website lawa ukuthi ngiyawakhohlwa kamaningi ngoba ngiwasebenzisi lawa ngakhokhelwa Nkosi yami yabo wathi umuntu ngizwile ingoma yakho ngidownloade kuyinasingana kwi-platform thizeni noma ngizwile ukuthi ku WhatsApp ingoma yakho bengiyisendele ubani lokho kunilimaza kanjani njengamaciko ngoba manje yabheka ngathi ukhona la phinde kuthinte khona umsebenzi ngendlela mhlasimbe ngalokho yabona lokho ka WhatsApp ikhona kusasele nje kusalimaza kakhulu because kuyalimaza kakhulu ka WhatsApp ngoba
ingoma nje suke zihambela nje kuphela yazi ngatho isimanga mina ngawathapha umuntu ecela kimi ethi ngimsendele ingoma zakhe ngisho ukuthi lo muntu lona kushuthi lento lebhayikho kakhulu cha lokho kwawathapha kusasilimaza kakhulu ngiyacela nje bafowethu kubanke nje abantu abephelela abathanda umculo bayezama ukuyigwema le nto ngoba ayikwazi ukuthi sijabulise thina kunalokho isilimaza kakhulu. Alright mfowethu ngicela nale yelokhuze yama YouTube lapha ama YouTube channel lawa abantu abayicreatela wona bese befaka ingoma zenu yona leyo indimaza kanjani thothi njanga ubhuti omncane ngizovula lapha YouTube channel ithi ubhuti omncane music bese ngifaka ingoma zomjabulisi lapho mebekhiphile ingoma zobani ya kwabanye iyalimaza kodwa kwabanye sesikhona isivikelelo salokho mongenasi isivikelelo salokho usukulimala kakhulu ngoba umuntu mayifakile ingoma zakho kulo channel yakhe isuke isebenzela yena kodwa makukhona isivikelo kunesivikelo esisebenziswa khona lapho ukuthi ke nisho umuntu engayifaka ingoma zakho kuyena kodwa konke kuzobe kwenzeka kuzobe kubhekane nawe ngqo. Sibona nje ngaphambi kwanje mfowethu siphethe siyekule mbuzo nje mfowethu ongayilungiselele ongayazi usazoyicabanga ngazocabanga kanjani ngoba awuyazi ngesiqiniseko hip-hop elishisayo lelezo bekupheka nje ngalo nje ubhojwana sibiza kanjalo ukuthi ubhojwana mfowethu ake sibheke la mfowethu umsebenzi kaMjabulisi mfowethu ukuthi yini ngempela le othi uMjabulisi uhlukile ngayo endimeni yomculo kaMaskandi engaheha abahleli bemcimbi ukuthi bagcine nje bemqasha uMjabulisi nokuthi imapha amazo ongafisa ukwadlulisa mhlasimbe kumuntu ongase ifinyelele kuyena le nhlelo vena namhlanje uthi njengomjabulisi ilokhu mina engafisa ukulekeleleka ngayo kuzo umsebenzi wami ukwazi ukufika ezingeni lapho ngifisa ufike khona mina ke lembuzo mfowethu ukushaya inyoni embili ngetshe ndoda. Okay mfowethu no ngizoqala la ekuhlukeni kaMjabulisi uMjabulisi ngicanga ukuthi na bhuti njengoba ngizosebenzisa le teme likhona nje manje lithatha lento Kwase ngiyaphila. Sonke siyafisa ukuthi empilweni yonke into yenzeka ngokusheshsha. Yabo isheshe nje. Isheshe yenzeka. So umculo kaMjabulisi awuthathi kude. Uzonothisa ingoma zakhona ayithathi kude mhlambe kuba ukuthi ke izothi mangifike ngithi sanibona njani ngiyaphila yonke into nje inkulumo yonke bafishane igcuma ihlale le ngoma ethi ibizwa ngamasinga lo. Ingoma enganjalo ke. Eyihluke kakhulu ingoma nje eyisheshe ingene ebantwini indlela okuhluke ngayo ukujabulisa bala bhuti ongiphinde lo mbuzo okugcinayo manje siphinde ngena kulo wesibili ukuthi ikuphi lo ongafisa abahleli bemcimbi ngempela ukuthi bakulekelele ngako njengomjabulisi ngicabanga phela abahleli bemcimbi vele sikudinga njengabaculi ukuthi nje bekwazi ukuthi basiqashe mabehleli imicimbi nakuphi besiqashe ilokho nje sikudinga kakhulu. Right mfowethu siyaseba ukuthi balalele abahleli bemicimbi nakhona la iphathi imandla zaseMangosuthu silalele uma imicimbi yenziwa futhi nakhona la eMangosuthu iphandla imandla zacabanga ukuthi silalele ziyazi ukuthi ukhona insizwa uMjabulisi zizolalela futhi noma usushiya imininingwane yakho otholakala kuMasephuma. Mfowethu nayi imibuzo engikubuzayo nengizokubuza nemithathu le mbuzo engizokubuza yona angeke ngize ngisho ukuthi ushaye khona noma ugejile kuzoshabalalele emakhaya balale uthi cha insizwa kazo ndingathi igejile la engathi mancinza idedela ushayile la ngeke usho mina mithathu oqala sizwile la usachaza inhlobo yakho ukuthi insizwa oke wathi ukusebenzisana nayo ufike endimeni futhi nokuyona ebushaya istyle sayo ushunwayo ekungumdumazi umdumazi iwuphi lo nyaka lo noma ngithi iwuphi lo mcimbi lo avelela kona umcimbi oqala avelela kona ekade evalelekile ngo2019 wathi maye performa khona abantu bamcela impinda kwabulawa istage kuthiwa akabuyi umdumazi stage iwuphi lo mcimbi njengomuntu nje usebenzisana naye bala ukudala kuna umcimbi wango ngibuka ngiyasho imbuzo wango 2019 lo mcimbi loyo wathi maye performa kaku4 ekseni isikhathi wathi maye performa eqala ukuvela abantu nekade evalelekile kwashawa amabhodle lese kwathi akabuye wabuye istage waphinde waqhubeka ngokuyini uphi lo mcimbi loyo bala okay ngiveza umcimbi ngingaveza ukuthi ukuvelela kwakhe ezethanda abantu yiphi ingoma avelela ngayo noma yiphi album avela ngayo ngiveza umcimbi sifuna umcimbi la kuyona phela ngona ngineshaka mba ukhona nayo kuyo umcimbi loyo
Akona impucuze. Ngeke usho. Koshabalaleli. Mfowethu umbuzo wesibili. Siyazi ukuthi lapha endimini kaMaskandi kunezinsizwa ezimbili igama lazo ephezulu kakhulu ekukhuzana uMfowambongose kanye noMthandeni uMfowamanqele. Kulezi insizwa zombili ubani wadlalelwa umbuzeni Siginci? Oseke nje wadlalelwa umbuzeni Siginci kulezi insizwa zombili. Umthandeni. Yedwa. Asayike siyabonga mfowethu. Okugcina. Kwangathi angaphaza nje. Bathi nongabazi. Ukuthi ngisacabanga sesakahle. Bobabili ngiyakho bobabili khuzana umthandeni. Uyabona ukhamba nengqondo zemnike imbuzi ngale ngqondo. Sithi ngeke into owawethu sikwazi ukumdayisa kahle. Imbuzi yethu besemthathu sesiyuphetha nje okugcina. Kunosisho esithi awumbiwa ndawonye uyasazi. Mhlawumbe mangasihlaziya nje ngowakho njengomjabuliso ngathi sichaza ukuthini awumbiwa ndawonye. Phela lokho kusho ukuthi uma ngisebenzisa ilokhu uwenza leyo nto yakho nami ngenze yami sifuna ukubona eyophumelela kuqala so sekuqhamuka leso sisho ukuthi hayi sekuyobonakala ukuthi uba uzophumelela ngoba umbiwa ndawonye. Hayi osho umlaleli futhi nalawo yini lengambiwa ndawonye esisho phela asiphelele yini lengambiwa ndawonye phela lapha sisipho Right now isikhathi yabasikhona ngempela ukuthi ke imzuzu ngamashumi amabili nesihlanu nombene ihora leshumi nomuvo 25 minutes after 11 umsazweni wakho i-Emity Radio kabalotelo ushuniwe ngoma noKinga Africa nopunto emncane yisiyamonto zigiya ngenqinda nqamo kembadadi zike ushukela into emnandi wakhipha itsheli liphenduka imbiza yithi onkulunkulu bengoma isicela manje singinikeza uviniki ngakho isigijimeza yale Transcorp awumadoda samlanda fresh umjabulisi niwe nje esizivala nyemfowethu abantu abafisa ukuthola nabafisa ukuqasha nabafisa ukusebenzisana nawe mfowethu bangakuthola kanjani einkundleni zokuxhumana bakuthola kuphi noma mhlasimbe mabefuna nje ukuba nalezo izinkulumo ngeke kwenze uthola abanye sithi number ethi hi mothi ulandela lo hi phinde uthi hey mothi ulandela lo hey wazwa muhle hey kuvele kuphela uthi lo hey nama emoji avala amehlo la mabavala amehlo lo hey bakuthola kanjani mfowethu abafisa ukusebenzana nawe nabafisa ukuqasha cha bafowethu umjabulisi einkundleni ukhona nje kunama page yakhe ne page lapha ku Facebook umjabulisi Zondi na ku Instagram umjabulisi iThwasa legoso ku TikTok @mjabulisi ngicanga ukuthi lana ke ekufoneni ngisho kanjalo ekufoneni nginenamba eyodwa nje la ngitholakala khona ngicanga ukuthi ke konke ubusukudingayo ubusukuthola kuyona leyo namba mawufuna ukubhukha umjabulisi yonke into ubusuyithola kuyena sikuthumelela nama email ami anganoma ngayibiza nami mawukhulekile njengayo umntakwethu umntababa ungayibiza inamba mfowethu okay ithi 062 062 687 0175 Sacela iphinde futhi kade sathatha ipeni umlaleli savula ifoni 062 687 0175 Icanga ukuthi umjabulisi uyatholakala lapha babona mawumfonela lapho kuba yisikhathi hayi kuba uyiphutha impela mongamthola nango 1 ebusuku athethisa umjabulisi lethi ngamvusa ngo3 ngoba uzokhuluma ngokomsebenzi ke umozomvusa ngabo 3 ayigani insizwa bakuthi ayigani insizwa ayilawulwe yabona into zayilawulayo into zayilawulwayo zakhile manje sinemizi sisali nobhuti abadala ekhaya mfowethu mhlamba sesikhipha nje ngesikhiphe nje kanjalo uyicike mfowethu yiphi ngoma ofisa ukuthi nje sikhiphe ngayo esesikudedela ngoba sisebenza ngayo lo msebenzi omusha awungiphe lethi ngivele ngihlalele Uyabani
awusungayabuka